Sizokhuluma ngani ngegunya nani namandla. Uma ungalazi igunya lakho uzohluleka noma amandla waphethe. Haleluya bazalwane. Ngoba into uma uya kwabanye abantu ukuze bakusheke, bafuna ukubona ukuthi lento abakhuluma ngayo apostoli uyayazi. Amen. Abantu abaningi abathi bebeya endaweni uthola ukuthi azivuleki, zihlulwa yini na ukuthi authority yakhe akayazi. Haleluya. Amen. Ngaba elokweni kade ngikhuluma ngokufika abantu. Nawo ngikhuluma ngokufika. Amen. Yenza ukuthi uzohlala ungasebenzi. Ukuthi authority onikeze yona uyazi. Uzohlula umuntu ofana ngaba kakhulu is because authority onikeze yona awuyazi. Uzohluleka nokunikeza isibhamu sokuthi uqobe kodwa uhluleke is because awusazi ukusebenza kanjani. Umuntu onegunya akabila ndaba ukuthi uno-grade 12 kuphela, kodwa umbona aya kubantu abanama-degree kodwa enganyawo ama-degree. Ngamanye amazwi uye endaweni angakhwalifayi kuzo, uye endaweni angakhwalifayi kuzo ukuthi unegunya unegunya namandla. Into engenza mengene Shoprite ngingene ngibone ukuthi authority nayo noma idlozi yami ingaba incane kodwa ngenxa ye-authority uqhamuke nethole egcwele. Kodwa bongayazi igunya yakho uzoba nedlozi egcwele kuthi kuphela inyanga ibe seyiphelile aqhamuke onedlozi encane ngenxa ukuthi uyithenge i-authority uzohlala imkhulu inyanga yonke. Authority. Uma uhamba lapha emgwaqweni uqhamuka untombazana umathayithayi kuzondela, uma ugqoke impahla zama-traffic cop uzoma noma uyibona umphembe wayifusha ngomuniwe. Wayuma ukuthi ne-authority yokuthi iyakumisa noma ngabe isikole esingakanani ngenxa yegunya anikezwe yona uzoma. Lo mhlaba suphili ngenxa yamandla neziphepha kodwa suphila ngoku-understand i-authority esinikezwe yona. Wale waqhamuka uSolomoni wabhala enye yezincwadi. Mesokala uSolomoni wathi sengike ngabona ukuthi ukujaya kuyingaba nejubane, nokulwa kuyingamakhawa, nesikwa singabaqebileyo, kodwa siya ngabasithole imvuzu abahlangane nomzuzu nethuba. Ngoba lonke ithuba olitholileyo one-authority uzolisebenzisa ngendlela ebayo. Uma ngibuka le ncwadi ngiyacabanga ukuthi waSolomoni ngoba wena mesifunda ngawo kuthiwa yikho inkosi ehlakaniphile njengawo, kodwa sithola sethi sengiphinde ngabona ukuthi kuba khona isikhathi lokuhlakanipha kuphele kodwa kuqhamuke yini ukuthi ikhulu nalo lokuhlakanipha sokuphelile. Lize lile linye lemabhayibheli lithi noma bayiziwula kodwa bahamba ngale ndlela ngeke baduke ngoba seyalo yena yethu singadulo ngasiziwula ukuthi negunya ne-authority. Lalela mntwana baba, namhlanje ngifuna uhambe uyosebenzisa igunya lakho. Ungalokhu ukhala ufuna ukudabukelwa, akekho umuntu ozokudabukela ngoba uNkulunkulu ukunikeza igunya ne-authority. Unikeza i-authority and the power.
Matthew 10. Bese sisuka futhi Matthew 10. Sekuzenza 2. Ngoba nali authority masoni besini. Ayisebenzi isikhathi masingakafiki. Sanjini manje. Ifuna i-authority. Kodwa isikhathi masingakafika isebenzi. You need to uhlale ulinde isikhathi se-authority usisebenze. Noma ungaba umbeli onjani, abameli bayakutshela ngilelakho ukuthi unkosikazi wami ungumbeli. Uma ehambe yothatha isikhala, ngiyangibuzwe sekhuluma ethi angifuni ukuthi ngikhulume amaphonto engizowakhuluma ngoba kufuneka ukuthi isikhathi ngikhuluma bese abanye bangidadisha ngithulele. Nobenayo authority ukuthi kumele ngaphambi kwabantu kufanele wine. Kodwa ngenxa yokuthi isikhathi sikafika esisebenzi authority yakhe. Ile isibulalayo singabazalwane sikhala nala kufanele ngabasikhali khona. Kanti sizoyibulala ngoba bawukhala endaweni e-wrong uzofa ngoba ukhala endaweni e-wrong. Hallelujah. Uhlehli emuva lithi iBhayibheli uDavide eza ethi uzokhonani ozohlula umluloko ozohlula lo mfiliso ophambi kaJehova kwaba ukuthi ubuze endaweni e-wrong. Bathi siyakwazi ukuziphakamisa kwakho. Washo ukuthi uDavide uyayi-understand i-authority anikezwe yona. Wabona ukuthi le authority izosebenza endaweni e-wrong. Angishide ngiye endaweni e-right. Bese enkosini ufike uyabuza uyabashiya bayakhuluma uzobhekana nomnikazi wena futhi uyena. Ngoba lezinto ezisilimazayo siyizinto ezingenasigogo. Ungayimbi engenasigogo engekikunika izinto ngoba uzogcina usale enkundleni base ukuthi uyabheka uthola ukuthi uvele into engekho. Wathi umuntu one-authority akanandaba ukuthi uyahlenjwa. Ngeke bulawa ukuthi ungumhlebile. Ngoba uyayazi i-authority yakhe. Hallelujah. Funda mntanami sami. Matthew 10 verse 1 hlose ithi uJesu uthuma abapostoli bakhe abayi-12. Abayi-12. Okay. Verse 1. Wayesebabiza abafundi bakhe abayi-12. Wababiza abafundi bakhe abayi-12. Wabanika amandla phezu kwabawumoya abangcolileyo. Amandla. Bazalwane. Amandla. Omoya abanjani? Abangcolileyo. Yena sebengahluleka kodwa amandla kanjani? Abanikiwe. Ubona ngathi umsela campaign kodwa manje unjani? Uyanikiwe. Ngoba izinto ezokwenza umaphupho ugodolele unoseliwo. Abantu babheke phambi kwakho. Yes. Wayesebabiza abafundi bakhe abayi-12. Wabanika amandla phezu kwabawumoya abangcolileyo ukuba babakhiphe. Yes. Nawubaphulukisa izifo zonke nokugula konke. Yes. Amagama abapostoli abayi-12 lawa. Owokuqala nguSimoni othiwa uPetro, no-Andreya umfowabo, noJakobe kaZebedewu, noJohane umfowabo, noFilipu, noBartholomewu, noTomase, noMathewu, umthelisi, noJakobe ka-Alfeyu, noThadewu, noSimoni umKhanani, noJuda Iskariyoti, noJuda Iskariyoti Wabadayisa kodwa wanini kuyo. Awuphinda nobani? noJuda Iskariyoti owamkhaphelayo. Yalizwa liziyancedela noJuda Iskariyoti onjani? Wadunikezwani? Igunya. Lalela mntana baba. Izinto ezizosibulala asibulawa yizinto ezisihlulayo kodwa sibulawa yizinto ezinamandla kuzo.
wake wangena nomunye umprofeti emgodini authority nayo mesengena kwasebala sebuzo kuthiwa mfana uyaphila yini na alimniki indwanga ezidabukileyo ayifake emakhwapheni ukuze phume iibhaku zaziprofethane zaziprofetha unjeni. Angithi noDaniel kwakwaziyo ukuthi umfana ohlakaniphileyo kodwa simthola bamfaka emphandeni wengonyama kunjalo ehlakaniphe njalo ngoba abantu bebebona i-authority kuwe bayafuna ukubulala i-authority kuwe. Wasebanikeza amanzi wabanikeza ne-authority. Into enhlekisayo ukuthi noJudas Iscariot wayekhona banikeza. Akusho ukuthi wona Judas Iscariot bana ngaphandle. Lalela mntaka baba. Izinto ezokwenza ugcine isiprofethi esaprofetha ngawo singafezeki ukuthi banikeze umuntu wrong. Wrong with Judas Iscariot ukuthi kwanikeza umuntu wrong noma ekhona kuapostoli ngoba ukuthi direction yakhe akathandi lento abamnikeza yona kodwa uthanda imali ngoba imali yona into ebulala abazalwane abaningi kumanje banombono ongaka isizathu sakhona babulawa yizinto abayifunayo bayibona bangayitholi bagcina basonda abantu. Wakuzakala umpostoli uPaul ekhuluma nebandla laseKorinte wathi nina loyova. Wathi uPaul lokhu yangiqala lento ukuthi umpostoli bonke wazokhuluma ngokucakatha kwenzeka. Ngoba uyababuka labazalwane ukuthi lento abakuyo akufanele ngabe bala kufanele ngabe bakude kwathi sizathu senze ukuthi bangabi kude kukhona abantu ababaholoyile. Lokwenza wahlala kule ndawo kuwe ngoba uzofele kuyona. Kanti afana ufele kule ndawo. Kunabantu wena uNkulunkulu abalindile ukuthi uyobalanda ngawe. Ukuze ukwazi uyobalanda ngawe ukuthi wazi igunya lakho, uwazi amandla onikeze wona. Jesus called him twice. Display to him and give them authority to drive out food in the spirit and to heal any disease and sickness. Let's get this down. Ubanikeza amanzi. Ukuthi bakhiphe omoya abangcolileyo. Akhiphe abadimoni. Nabagulayo babe njani bamsinde bese qhubeka ethi phanani ngoba nani niphiwe nani qhubeka siye lapho. Laba bayishumi nambili uJesu wabathuma bayala wathi ningayi ngendlela yabezizwe. Ningayi ngendlela yabani? Yabezizwe. Ningangena emzini wabaSamariya. Ningangena emzini wani? YiwabaSamariya. But ubanikeza i-authority mase banikeza ama-rules. Uyinkinga umzalwane ongahambi kuma-rules ngoba uyayiphula imigomo yakhe ukuphumelela kwakhe. Yathi uma submit ubona kuyakwenza ukuthi ungayithola ngempumelelo yakho. Amen. Ngakubula kahle. Noma wayenikezwe ukuthi manje umuthi wagcina wagayi wasedelele umuntu omnikeze amandla. Kunabantu abahleli la kunophelile nje abanihlalele. Uthi uyahamba uphelile uyahleka. Uthi uyadumisa uphelile uyahleka. Uthi uyaqoka impahla yakho nje ethi ugqokile bese uphelile ekuhleka uvela uphelelwe amanzi.
Kodwa that there was the authority namandla onikezwe wona awubi nandaba noPhenduka. But into inkinga uyakuthi uyamvumela uPhenduka ehleke wena. Mama wake wahamba wayothandaza. Lithi iBhayibheli indebe zakhe zadikizela wasethi udaba uzodakwa yiwayini ukuze kube nini. Wathi amdakiwe thula. But the problem yakhe yona ukuthi mengena emnyango bese umpriest emkhohlwa. Kanti i-answer yakhe uyishiya umpriest. Kunezinto othola ukuthi uphenduliwe kuzo kodwa upostoli wakho ukhohliwe. Abantu babeshumayela leli verse kanti isetho ukuthi isikhathi sethi lo uzodlala iwayi kuze uphendula ubuye bese wena uye futhi omnikeze i-answer lokho okukhulelelayo inhliziyo yakho hamba uNkulunkulu ekwenzele. Kusho ukuthi ngamanye amazwi i-answer yakhe yasho ukuthi ekhuluma noma eshile emnyango kodwa i-answer yakhe washo ukuthi kuyele emnyango azokhuluma. Shumayelani nithi umbuso wezulu usondele. Ephambili kwenu shumayelani nithini? Umbuso wezulu usondele. Umbuso walo usondele. Wezulu. Shumayelani nithini bazalwane? Umbuso wezulu usondele. Yes, kume. Phulukisana abagulayo. Base kubeka futhi uphileyo nalento lezenjani? Phulukisana abagulayo. Yebo. Nivuse abafileyo. Bavuswe. Abafileyo benza njani? Bavuswa. Yebo. Nihlambulule abanokhoko. Benza njani? Nihlambulule abanokhoko. Yebo, mntana mkhuluma. Nikhipha amadimoni. Benza njani? Nikhipha amadimoni. Amadimoni azophuma ngenxa yokuthi i-authority bekhulu yalapha. Uzubona ukuthi abafundi batshelwa lento bebetshelwa lento lithi iBhayibheli sebatsheliwe uJesu sebahlalise phansi. uJesu wahamba wayothandaza. Abafundi walethwa kuba umfana onesithuthwane. Melethwa kuba umfana onesithuthwane. Abafundi bamkhulelela wangaphila. Mele mkhulekele engaphili kwabuya kuJesu ukuthi sasimkhulekele kodwa akaphili. Why Jesu engaphili? Ngoba abantu bawenza into bayakubuka. Kwaze kube nini nidumisana nganodwa? Uthi lokugula akwenzeki ngaphandle kwefasting. Kulokugula okudinga ukuthi ulambe ukuzumelane nakho. Kanti okwenza ukuthi abafundi engaphili lo muntu ukuthi uJesu wayesekhona. Ngoba uthi bese eqedela lapho esizwakala ethi sengizohamba ngiye kuBaba. Abuze omunye isikhombisa ubaba wakho ethi isikhathi esingaka ngihleli nawe ungazi. Ngoba kuyenzeka abazalwane bahlangane noJesu kade abamazi. Bafakaze ngoJesu kade abamazi. Ubona ngalo ukuthi abamazi. Ubona ngesenzo abazenza abazekhile lokho. Tabama. Ukuba bayamazi wayengeke phika uphetho. Ethanga imazi lomuntu. Ukuba wayazi kahle ukuthi ubani lo muntu akuphikayo. Avele phela embuka uJesu uphetho phinde phika kwesithathu. Evele uphethe ekhaya ekhumbula amazi ukuthi phetho iqhude lingakakhali kabili kathathu wena uzokuphika uthi awungazi. Ngoba bazalwane bakulesikhathi bebe senkingeni uNkulunkulu bayaphika. Haleluya. Ngathi ngoba valele enkondweni bangaphumi. Ngoba bephuma
izinto abazenzayo ziphambene nobona nabakwenza basemthonjeni. Yabona mina ukuba kuya ngami Impostoli uNdlazi ukulanda kwebandla ngoba abazalwane bahlala kanje. Ibandla ukuze lilandwe libathole kanje ngoba basuke bakumoya bonke. Kodwa bese baphuma ngaphandle bayaphikisana nezinto esuke bayihlalele enkonzweni. Uyabaphendula uJesu. Uthi bese ngihamba ukhona umduduzi kamoya uzomtshela nengatshena nawe. Zenzo 2. Sizozwa ukuthi umoya ongcwele wasebenza kanjani. Ulithwala lamadwala ulithwala uJesu ulithwala sizofuna abantu imele zabo sezagudeka ukuze zihluke. Udayisile ngamandla akho ngoba wazi. Kodwa lawo mandla wadayisile sengabuya. Kunomunye umfana wabantu awudilayo. Wagcina sekhiphile ukuthi mawuke waangaze ekhanda lami ngagula. Ngoba abazalwane bese bayeweni bakhipha nezimfiso zikaNkulunkulu. Kanti bakhipha into ebaphilisayo basigcina bayifaka ekufeni. Ngithanda ke lo muntu uma sezodlula ucela abafana ukuthi aningimise kwinsika kanti bamisa kuJesu. Wathi isitolo noma sengikhulumile ngadayisa ngami. Kodwa ngikukhumbule kube kanye inkosi ngife nezitha zami. Ingafi ledwa, ingafi mina Jehova isahlekwa. Ngoba sifuna abazalwane abathi sizofa ukuba kuze kuhlekiswe ngezwi kaNkulunkulu. Umsindo balibala imsindo kanti isikhathi siyahamba. Uma ufunda iBhayibheli lithi kwenzeka ngoba khona la umpholo kaJehova uthathiwe khona ngoba ukuthi umpholo kaJehova lawa uthathwe khona wayefaka endaweni erongo bayobeka nethinto. Lithi iBhayibheli bebethi befuka amaFilisti afika umuntu igoli usenqamuka igama. Bamthatha bamnamathile izingalo. Bathi bayafuka futhi bambuyelise khona. Bamfica ingalo seyinqamukele inyawo negalo nekhanda. Hayibo babona amaFilisti ukuthi sibeke endaweni erongo ngoba abantu abakhuphela wena umgodi ibona futhi abazama ukukhipha umgodi abafane kuwo. Sifune namakunda negolide namathumba ethu azoba umfanekiso bese sithatha inkomo embili eyinyelisayo sishiye ekhaya akaze kwenzeka ukuthi kuboshwe inkomo eyinyelisayo. Leli iBhayibheli lezi inkomo zathamba ngomendo noma zingaphambukeli kangathi zingaphambukeli kangathi noma nakonele ekhaya kodwa sasinawuleka umsindo ukuthi wasahamba ngendlela yomendo ngoba sifuna abazalwane noma iy'nkinga zibakakelete ngathi kodwa bahambe njengabantu balinde umyeni. Izinto zakho zinkulu kabi akwenza ukuthi uhlupheke kangaka ingoba izinto zakho zinkulu uSathane uyasaba ngoba nayiphethelile umhlaba uzonyakaza. Kufanele bulele izinto zakho ukuze wena ungafeli ubizo lakho.
amaphanga yazi ukuthi indaba ukuthi uSathane uyazi ukuthi izinto abayiphethe zinkulu uma bangayeka ukuphara isihlahla sikizobheka phansi kodwa kunalokho abalibale kwizidakamizwa ukuze amandla kaNkulunkulu angaveli eSouth Africa ngoba izinto ey'bulawa izingane zakho hayi ngoba zibulala kodwa kunamandla eziwabulala. Lalela mntaka baba usukhathazeka ukuthi izingane zakho ziyadonga noma ziya enkonzweni yingoba uSathane uyazi ukuthi kunamandla asey'nganeni zakho yingakho ayichathetha. uSathane akathathethi into ayazi kahle ukuthi iyuze wayithathethelani musi into ayazi ukuthi iyuze zingeke imkhiphiso ngesisu kodwa uSathane ukuze khishwe yisisu udinga lento enamandla ukuze yenze ingabi namandla. Mina bangihlelile yena kumele badla bangihlelile lalela mntaka baba ngeke uthande wonke umuntu osiyimali wena imali esikhanda sonke. Isenzo 2 verse 1 ihlose sithi thulela kukaMangcwele verse 1 sekufikile usuku lwaPhentekosti bonke babebuthene ndawonye. Sekufikile usuku lwaSenkosi bonke abantu babanjani babebuthene ndawonye ngoba kwavela ezulwini yokuvunguza komoya namandla kongathi yokuvunguza komoya namandla yona yagcwalisa indiyona yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo babehlezi kuyo base kubonakala kuba izilimi ezahlukeneyo base babonakala kubona baqala bakhuluma ngolunye ulimi kungathi ezomlilo sahlela phezu kwaloyo layehlela phezu kwaloyo naloyo base begcwala bonke bagcwala amandla baqala ukukhuluma ukhuluma ngezilimi njengalokhu umoya wayebatshengakho kepha kwakukhona abaJuda bangena eJerusalema kwabasebanazo umehluko phakathi kwamaJuda namaGreki nomZulu nomlungu ngoba bonke umoya ongcwele wayevele enza ulimi olukhulumayo kungatholwa kimi. amadoda akhona evela ezizweni zonke iphansi lalela ayevele kuzo zonke izizwe babuthanele iphasini kwathi kuzwakala lowo mdumo ukuze bazobona le nhlobo esikuyo uqala labuthana ukuze bahayi phuma mwinda mntanami lwaphithiza wenzenjani lwaphithiza yebo qhubeka ngoba kwaba yilona lowo wabezwa bekhuluma ngolimi lomuntu kwaba yiloyo naloyo wangayinterprethelwa wezwi language ifana bethuka bamangala bathi bonke bathuka bamangala ngoba uJesu banikezile isithembiso kuMateyu 10 wathi ngiliguna ngimnikeza namandla kodwa kwelihlalane ukuze fike umduduza ngitshele kona. Hallelujah. Wazi ukuthi yini ebulala abashumayeli balesikhathi ukuthi isikhathi umuntu umprofethi bamtshela ukuthi wena ngibona ifeature yakho uzoba u1 and 2 and 3 uvele leyo nto ayihlebe ngathi sikhona kanti angalindi isiprofethi size sifike uthola ukuthi uthi iyofika into yakhe vele seyiphelelwa ngamandla ngoba uhleli isikhathi sinjani singakafiki kuvele kubonakale ngathi umuntu omprofethile unamanga kanti izwi likaNkulunkulu bese liphumile lingawamanga futhi alibuyile laphatha wena ongalizima mntaka baba ungafuni nokushintsha endleleni zakho ngoba wena usibona ungcono uNkulunkulu uzufele kwinto okuyo kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi wena uma ungaphenduka kulento ekubambileyo kusasa uzokunjani. Kufana nomthandazo. Umthandazo lizokuthi iBhayibheli lingaphezulu ukuthandazana njalo. Ngoba umthandazo unamandla. But number 1 into ethandazelayo believe yona. Ngoba abantu abaningi ukukholwa
abawazi amandla okukholwa. Amandla okukholwa ukuthi ngisukela ngiyeThekwini ngike nami ngisukela ngithi ngiyeThekwini kodwa imali ingekho ngoba ngiyakholwa uNkulunkulu uzoyiveza i-answer ngoba uNkulunkulu ufuna ukubona ukukholwa kwakho ukuthi wena ukholwa kanjani. Ukholwa yini na ukuthi uhleme into ingekho uthi aye ngemillionaire bathi abantu bebekubuka uyisetene kodwa uhleme ukuthi uyimillionaire. Why? Ingoba ngiyakholwa. Ukholwa unamandla ngaphezu kwakho konke kodwa number 1 ukuze usebenzise ukholwa bazi authority power onikezwe yona. uJesu wabona omunye umuntu wesimame owayenokho owayenelokho nesipho somoya. Weza ukuthoka uzodlula uJesu. Meza ukuthoka uzodlula uJesu. Lo muntu wesimame wenza into ehlukileyo. Wathi ngoba uhamba isicubu sikhona singiphathileyo kodwa ufuna into eyodwa ukuzothinta umphetho wengubo yakhe. Akunendaba ukuthi uyakhuluma, akunendaba ukuthi uyangibonga, akunendaba ukuthi uyangibingelela kodwa mengithinta umphetho wengubo yakhe ngoba ngiyakholwa ukuthi meke ngiyathinta umphetho wengubo yakhe ukugula kuzongiyeka. Ngiyayiswa yini na ukuthi ngiyakholwa. Ngithi namhlanje umukhona uhambe uyofuna umsebenzi, hambe uyolanda umsebenzi wakho kodwa uzohamba ngokuthi uyakholwa. Awunandaba ukuthi uhlala isikhathi eside ungasebenzi kodwa ngoba ngiyakholwa into ngeyami izofika, akekho umuntu ozoyijikisa. Wena inkinga yakho usatshiswa nayo yonke into efana abayisabisi. Ngizokhuluma authority and power. If usuthole authority wathola i-power but believe. Uma ungakholwa ngeke amandla ukwazi ukuthi unamandla. Kunabantu abayilento abayiyo ngoba baprofeta before babekhona. Ubuhlehla lithi iBhayibheli weJeremiya ngakwazi uselihlule esithini sikaMawakho ngakuwelisa. uJeremiya izinto ayitholayo waziwe selihlule ukuthi yena ungcwele noma ngabe sokufika yini kodwa yena waprofeta selihlule. Ukuthi wena umbuso umqobo uprofeta oselihlule esithini sikaMawakho. Kodwa namhlanje mntaka baba awuphilise lento waprofetwa yona. Stand up in the feast. Stand up. Ngizokhuluma nawe namhlanje ngizodinga umuntu othi ngifuna ukusebenzisa ikhuna kade ngivalelekile empilweni yami but today sengiyazi ukuthi kunamandla kimi kule khona enginikezwe. Kuneklema izinto zakho. Lalela mntana baba, uma uhlele ekhaya unabantu abahlala beyidakamizwa bayeke bayidakamizwa kanjalo bathi sisebenzisa i-authority oyisebenzisayo bazophendula kuyidakamizwa babuye bezinkosini. Kule khona lithi iBhayibheli nabafileyo bazovuka. Uma uya kwelinye lamaBhayibheli lithi
uma nikholwa nizothi le ntaba isuka izosuka. Kodwa if ningakholwa le ntaba izoloku iqhubeka ihleli. Kunabantu othola ukuthi bathandazela izinto kodwa azisuki. Isizathu sakhona ukuthi akakupleyanga ukukholwa. Ngifuna umuntu namhlanje umama usisi ozo-apply ukholo esibeka kuso. Ozo-apply ukholo emndenini wakhe. Ozo-apply ukholwa esiswini sakhe. Umekhona umuntu osonjalo namhlanje ngizokhuleka nomuntu o-apply ukholo. Ngifuna ukuthi ngiqede ukukuthinta ngesandla sami ubone izinto zakho zibuye. Akunandaba ukuthi yini wahluleka kuyo 10 years ago uhlulekile, but today izinto zakho ziyabuya. Ngoba izinto ezathathwa isikhonyane namhlanje zinjani ziyabuya. Uzokhishwa amadimoni kanti ne-authority. Musuhlusha imimoya ungakwazi nokulala ugijima otokoloshwe endlini yakho kodwa une-authority. Uthi thatha istep usemuza phambili manje ozokhuleka kanye nabo. Ngifuna umuntu ozogijima. Lalela mntaka baba, le nto le izosiza wena. Uyazazi ukuthi udingani kuNkulunkulu. Come forward. Woza kumina ngikhuleke kanye nawe. Akusiyo into engakuxoxa le. Kodwa uyazazi udingani. Come forward. Kunabantu othola ukuthi kunezinto abayidingayo. Mase sifika sibanike izithuba kanje. Ahlale ecabanga ukuthi abantu bazothini. Mabuza mina kanti uyasibulala usathane lokutshela ukuthi uqhubeka uhlale kuleyo nto enkulu. Ngizothengaphila umkhumbulo. Le authority okuthi sebenzisa i-authority ongazi. Come forward. Uma bazobuka nomfula ukubona umuntu ebuka nesikhukhula isikhathi uzobona ekhukhula uma umbone vumbu uyahleka ucabanga ukuthi ku-right isikhathi esishona phansi uyakhala ngoba umfula usubumkhala abanye abasizakali kanjalo kuyikhukhula evile ukuthi ungasaziwa nesidumbu sakhe ngoba ayikhona ithuba lokuthi esizwe kodwa usathane wamtshela ukuthi ungcono right. Lalela mntaka baba, wena ziningi izinto owayikhulekela kodwa senzeki kodwa namhlanje ayiqhamukile ukuthi ukunike impendulo yezinto oyikhulekileyo okwakho wothi uzothatha izinto zawo. Jesus, hey to me, Zogukina, Kisosala, Naye, Zolenam Saje, Kimfumenu Jesus, hey to me.
uJesu sekhona ngoba ayisize impilo yethu. Mama ufuna impendulo Nkosini. Kanti mama uSibisi uzocela impendulo nje Nkosini. Besobele lapha uzocela izinto ezikhonyana ibuye. Haleluya. Ya ngicela abayi5 abafesayo bangabizwa ndawo bezomala. Abeka abafesa ntethula. Mina kumuntu ongazothi ilento ngechance elingile. Modla la ndikwele mva. Amen. Okay, ngokhona nini? Ngokhona nini? Ngithemba uphathi. Now uzakula? Oh, okay. Ngumsasa ngibezela. Mina friend bagijima bekhona la. Mina emakhaya. Uzophatha sasa. Nawe uthi kuyela emakhaya. Uzophatha sasa. Okay. Ngizela abafisa bafuna umsebenzi. Yeah. Bafuna umsebenzi. Abasole sigebengu masosebenza ukuthi imali yakho libe ngiyakwa ihloko abena. Kwemo isigebengu before ngikhulekele. Osiphambi. Wena ulonisela. Wena futhi ulonisela mosebenzi. Uyazama ukuthi uyakusela futhi eceleni. Okay, ngiyasebenzisa sikhuleke nawe. Okay. Ngivela abazazi phambi izandla zethu sibhekisela. Nalapha umama. Singabantu uNkulunkulu ongaguquki. Uyinkosi yezithembiso. Izithembiso zakho ziniphakade. Baba wethu namandla noma sekuhlwa kodwa izithembiso efeza lomntwana wakho. Baba wethu onamandla amkhumbule. Baba mkhumbule. Nemule konse phasika. Uvule izinto zakhe ezavalwa. Baba wethu onamandla unade izinto ebeyidinga ezithunjwe isitha ezithunjwe ngaphakathi namhlanje thathina kwabegama kaJesu. Ngizothi uma ubamba umuntu kabiso mdedela lephansi. Lihle baba igama lakho liyaphila. Siza lo mntwana. Kuyo yonke lemimoya emele ukuphila kwakhe. Siza lo mntwana. Kulezinto ezingamaziphela kuye. Namhla sehlule siqobe ngegama likaJesu noma kuthiwa izinto ezisemkhathini sikolwandle noma kuthiwa phase emathuneni namhla siqobe. Vula izinto zakhe. Ukusa. Amen. Amen. Akenishane safekho siyabona sinamaqhoza sefike. Akuthiwa lo shaka umthakathi ongafanele nawe. Izinto zakho zihlelekile. So namanje wena uyakhanya kuhle. ngoJesu Nkosi. Amen. Siyabonga Baba ukuthi uNkulunkulu usuwenze umsebenzi. Waqoba izinto ebezimelene naye singamavimbele ekhaya. Namhlanje naphila khululeka yaphumelela ngoJesu Nkosi. Amen. Baba uthe umuntu uzohlitha ukuthukuza kasabele nhlabathini. Ngenxa yalokho la mntwana wakho sivula imali, sivula umsebenzi. Ngegama likaJesu namandla la kuphe khona. Namhla siyaqabula lapho kuphe khona. Namhla siyaqabula siyavula. Namhla siyavula. Noma kuthiwa wathunjwa amandla kumnyama. Noma kuthiwa wathunjwa imithi. Namhla siyavula. Ithi yonke lento evalini yashfa. Namhla iyafa. Namhla yenqotshwa. Namhla umntwana uyavuleka, umsebenzi uyavuleka. Imali iyavuleka, umsebenzi uyavuleka. Ngegama likaJesu uyavuleka. Umsebenzi uyavuleka. ngoJesu Kristu waseNazaretha izinto zaboshwa impilo yakho. Makabuku masife yonke imimoya emele nawe ayinqotshwe nangoJesu namphumelelisi nangoJesu
nangu Jesu, nangu Jesu, namhliziyo zakho ziyaqaqeka, namhla ziyaqaqeka, namhla ziyaqaqeka, noma savalwa emndenini, noma savalwa emndenini, noma savalwa emathuleni, namhla kuyaqaqeka ngoJesu Kristu waseNazaretha onamandla. Igama lakho Baba lihle kakhulu liyaphila. Wena Baba wehlula konke ukwamela nabantwana bakho. Namhla sivula imali, sivula umsebenzi, sivula imali, sivula umsebenzi kulomntwana. Akazi noma uyofesa noma uyaphuma uyoshona lapha. Kepha umsebenzi ukhona kuwe. Namhla kakhulu uyabisa. Ibizo umsebenzi phezulu kwempilo yakhe. Ibizo umsebenzi phezulu kwempilo yakhe. Ithi njengoba nje yasebenza noma thobavalwa ngabathandathu wavala emndenini, kwavalwa izinqelekiso zabantu. Namhla kuyavula egama lomntwana ayemsebenzini oseduze umsebenzi wemali, umsebenzi oseduze umsebenzi wemali. Manje makwenzeke lokho, makwenzeke lokho, imibono yathi yaboshwa kuye yaqashula, iyafa, iyashona, iyafa, yeqoqo, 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 yeqoqo. One power. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha onamandla, awubonakale phezu kwalomntwana akho namhlanje. Ngithi noma kuthiwa kwavalwa umsebenzi, wavalwa imali kuye, namhla ngiyayifuna. Ngilalela ngithi namhla ngiyayifuna imali, namhla ngiyayifuna. Noma kuthiwa kwaboshwa, noma kuthiwa kwaboshwa, uthi lo mntwana ngizophatha imali, lo mntwana ngizoshada, lo mntwana ngizokwakha, lo mntwana ngizophumelela. Ngegama likaJesu ngiyavula, ngegama likaJesu ngiyavula, ngegama likaJesu ngiyavula. Imanje kuyavuleka, kuvuleka umsebenzi, uvuleka umsebenzi. Uyabizwa, uyemsebenzini, uyemsebenzini, uyabizwa ngoJesu Kristu waseNazaretha. Lokuhlobo lezindawo, lokuhlobo lenkulu, lokuhlobo lezinto eziboshelwe yena ziyafa, zeqoqo, ziyafa, zeqoqo. So namhlanje uJesu akhawule akunikeza ukuphila nokuphumelela. UJesu Nkosi wonke moya ihambe ngaphindi ibuye ube yikhono, ube umzalwane, usindiso, ufinyele kwazini ukuyiqiniso. UJesu Nkosi namandla, imoya yonke iqotshiwe ngoJesu Kristu namandla. Shaya isandla senu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sule phezulu. Nossa. Good to Jesu. Ngiyabonga igama lakho Thwana lethu. Sonke izimpangela zesitha into engasamukelana ukuthula kwakhe, engalwa nokhola kwakhe, into edalukhathala emzimbeni, into edalstress engqondweni, yonke into elwa naye ngiqotshiwe manje ngegama likaJesu, ngiqotshiwe manje ngegama likaJesu, ngiqotshiwe manje ngegama likaJesu. Ngithumile nyawo zakhe, ngithumile nyawo zakhe, ngithumile nyawo zakhe, ngithumile nyawo zakhe, ngithumile nyawo zakhe manje. Yonke into esemzimbeni wakhe njengama zikeflash, ngeflash ngiyaphela, yaphuma manje, yaphuma, yaphela. Noma twisema tulisokathini yasha. ngoJesu Kristu waseNazaretha onamandla. Lo mntwana uyaphila, njengamanje uyakholwa, njengamanje uyakholwa, njengamanje uyakholwa ngoJesu Nkosi. In Jesus' name. In Jesus' name. And Christ again. Sisi angihlalisakho ngoba kushumayela kamnandi isikhathi wasibamba futhi. Hawu zincane lezo zandla. Sabo. Hayi, yazi-ke lapho umzalwane ufike yathi emsebenzini usesumdluli. Nangu umgomeso lo wamgcina le. Amen. Yes. Hallelujah. Mama, uma bekuthiwa ngihlelile mina, bengizokunika abazalwane abawu-5.
bahambe bolala eCameroon endlini lapha ekhaya manje angihlelile lokho le ngizothuma bazohamba naye bayolala endlini kodwa bengizodedela abantu ebewulala bengofuna abantu abathandazayo manje ngicela inkosi isisize ngokuthi makuvalwa le nkosi sihlele usuku izwembili siyokhuleka lapha ekhaya ngizogcina lapho haleluya aw ngiyabonga ngiyabonga Jesu amen madoda bazamkhaliza yabona ngoba sikimi kanje yonke uzoyicela ke uyisona nomfundisi bezotshela abazali banikele okay unomfundisi wakwazi wenza lokho okay akulungile ngoba sesingimila vele awukhumbule mzansi uNkulunkulu ufuna usise futhi ethembele amen ngena umphathele impahla noma ikhona manje nakhona impahla ephethe yomuntu wake ongafuni ukubuya ngilithathe le mpahla ngibekela lapha office lapho ibekho ngigadi ukuzothatha kusasa akuhlala impahla zabantu amen uma kunesithombe somuntu onaso somhlobo wakho wasabuya ekhaya ungolesa umsiphakamisa isikhulu esithombe sakubekisa amen uNkulunkulu uzosiza ya uzosiza ngiyakwenza ukhona umngana womzankazi ekhona yazi lapha iyakhozwa iyaphupha awubona iphupha ebhekile unombola athi ubone ngizobona ngesikhathi amen siyabonga kakhulu bayincane ngiyacela uma ke bazasiya empilweni umnikelo thinta inhliziyo haleluya awukwazi ukunikela inhliziyo yakho njengokusini yathi izwe Nkosi lapho khona imilego yakho nenhliziyo yakho iba khona ufundise inkosi ayikunikela uhamba uyezulwini awuyezi ukuthi usuke ufuna ukuhlola inhliziyo yakho ukuthi wena umthanda kangakanani uma umzalwane uhlule ukunikela uyangena eJezwini ngoba uNkulunkulu wayithanda izwe wazinikela uJesu uJesu waba umnikelo umkholo unganikeli uzogejwa izwi Abrahama wanikela ngendodana yakhe Isaka iyona yodwa isebe yodwa uma umzalwane uhlule ukunikela unikele ngethengethile inhliziyo yakho kusho ukuthi akwafinyeleli okwehlukanisela ukuphila kwakho uNkulunkulu manje ezinye izinto kulula zifice zishaye ukholo noma uma kuthiwa kuyadilizwa umsebenzi noma kuthiwa imali kunemali eniholayo zivalekile uqale kuvaleke yakho futhi imali ngoba vele ayiyelwe awuyehlukaniseli uNkulunkulu wakho abantu abanakholwa banesikhathi sama-athali abo abewunikela ngaso ma-athali wena umukholo unikela kuliphi athali uma uzoyinaka wena uzibese wena into yakho uzoba nenkinga umivaleka uma lethu ufuna ukuthandazela uyabizwa likabani igama ngoba lihle kaJesu manje umkhona futhi wenza kahle nangento ethandayo wena ngoba uyithanda noNkulunkulu uyayithanda sengena usethi sinikele nomleso uthi uma sinikela ke bazalwane nisho ezinali insole phambili ezisho uma kunikela sonke seba ngenyawo